Sanibonani igama lami ke mina ngokwazi ngowatsele ngiphuma phansi le kahle bathatha abanyama ngithi nginibingelele ingane zakwethu sesiDisemba njengamanje enginethemba lokuthi uDisemba uzoniphatha kahle niphephe nasengozini zemgwaqo ingane zakwethu esekuyafika kakhulu siphinde futhi sibonane mhlawumbe ngonyaka ozayo inyama sehlangana nomphefumulo singadluli nje no December ke ingakho namhlanje inyanga enkulu lena esikuyona. Namhlanje itopic ethu sizokhuluma ngayo itopic ngicabanga ukuthi mhlawumbe abantu abaningi bazokwazi angazi noma nizokwazi ukuyizwa le topic ngenxa zokuthi abantu abaningi phela uthando sebalibalekela ngempela njengamanje bafocus kakhulu ezintweni ezithinta imali kodwa ke before sikhulume ngetopic ethu namhlanje ngizothanda ukuthi ngibingelele abafowethu engihamba nabo uPrice ukhona namhlanje futhi insizwa yethu madoda suka madoda hayi siyabingelela kulo ndawo mfike futhi ngibingelela Ghost Lady nawe ungaphuthanga futhi namhlanje okhona ohlale khona futhi siyabonga kakhulu ingane zakwethu ukuthi nifike nibe kanye nathi itopic ethu namhlanje izokhuluma ngomehluko phakathi kwe-relationship, i-commitment, nothando. Love, relationship, and commitment. Sizokhuluma ngalowo mehluko loyo. Abantu abaningi ngeke ngiyazi ukuthi khathe ningi baliconfuse uthando, beliconfuse ne-relationship, beyiconfuse i-relationship, beyiconfuse ne-commitment. So abantu abaningi abayazi leyo nto leyo and ngiyafisa ukuthi sifundisane ngizonibekela nje lapho nalapho engazi khona nami ngothando nginibekele ngendlela engizobe ngichazela ngakhona kodwa kubuka ngazo namhlanje abantu bami engikhuluma nabo la bazobeka ama students kakhulukazi then ukuthi beba abaphawuli so ufunde songena eclassini because njengamanje nje we very much confused ukuthi kuhlona kanjani uthando relationship nazothi uthando ne-commitment itewodwa. Okay asiqale la. So most yabantu banokuthi njalo mebezibona bekungena kuma relationship beyitshela ukuthi ngoba sengene ku relationship already I'm committed. Omunye umuntu unokuthi ethe sothandweni ayitshela ukuthi ku relationship. Omunye ethe ku relationship ayitshela sothandweni. So ethu sothandweni avela ayitshela ukuthi usebudlelwaneni. Yebo. Kanti kuyi-step nakho kuyi-step nakho ukuthi nibe sebudlelwaneni. Siyokuyenzeka ukuthi ube usothandweni kodwa ungabikho ebudlelwaneni. Kuyenzeka ube sebudlelwaneni kodwa ungabikho othandweni. Kuyenzeka futhi ube sebudlelwaneni kodwa kungabikho ukuyibophezela kunina nobabili. So ngesizulu ke lento lena masichaza kahle lo uzokuthi kunothando kunobudlelwane kunokuyibophezela. Okay. So zonke lezi zinto lezi awungayichaza kahle ke manje uPrice say understand kahle mase ngichaza ngokuhlukana kwazo kanje. Angeke ngithi mhlambe ngokwazi kwami noma ngendlela mina engachaza ngakhona. Uthando umuzwa. Uthando umuzwa ongakwazi ukuthi uchaze ngendlela engakwazi ukuthi ibeke ngamagama aphelele noma ngokufisa kwakho ukuthi ulibeke ngendlela ofisa ukulibeka ngakhona. Umuzwa ukuthi awufikeli nombani nomnini. Umuzwa ukuthi mokuficile ungasithola uba nezimpiko undiza namaphupha akhe bamahle unokuthola uhleka nezihlahla ucule nezinyoni udanse nesibuko sikufica uhlabelela even naseshaweni. So lo muzwa lo uvama ukuba umuzwa wenjabulo and lo muzwa wenjabulo lona ukwenza engazuthi uphila komunye umhlaba lona thina singaphili kuona and kuye kube mnandi ke lo muzwa uthi mawuzwa nomuntu owuzwa ngaye naye uzwe. So ke lo muzwa lona uyakwazi ukuthi unenze niba abantu abajabulile empilweni. So umuzwa lona wenjabulo ingakho abantu mebelichaza uthando bethu uthando likaze libebhlungu and uthando lokho obhlungu. Uthando lukwenza ukuthi uluthi masilukuficile izinto uthi awusoze wazenza empilweni uzibone usuzenza. Lokwenza uzibone ukwazi ukubhukuda ungakaze wangena emanzini even naphambilini. Ungazibona undize ema-building uvela ujump nje ubone uflyer ngenxa zokuthi nokungekho possible ngothando kuba possible. So kukwenza uthande nento ongazi ucabanga ukuthi wawungayithanda noma ungasithola uyithanda ngolunye usuku. Ingakho kwesinye isikhathi kweminye imibhalo yami ngithi uthando nokulithola even nasemgodini onganokwanja. And ekugcineni nalokho sewuthando futhi liyafana nje kulohlezi lo uthando. So uthando kalinawo umbala. Ungasithola ukuthi usikhethela umuntu omthandayo othandwa uwe noma mehlakho kodwa egcineni lokho akuchaza ukuthi kuhlukile sekuuthando ohlukile. Ungasithola uyithandela ichide lakho, ungasithola uyithandela insizwa yakhe ethi isuce ngokuba ngokebali bemnyamanyana
ibe yidark njengomfowethu ufoka amabuza la kodwa nalo kusewuthando liyafana bathi uthando njengoba ngishilo ngathi uthola ngisho nasemgodini onganukwanja uthando uthola lathi ungalindele khona ukuthi ungathola usuthola uthando kodwa uthando so uthando mawukhuluma ngalo kunalomuzwa okuficayo even asebusweni bakho uhleka usmile ungaqondile kunokuthi noma bekubuza bethi wena uyathandana nale ngane yakasibanibani ngoba ngempela uyayithanda uthi uyiphika ukuthi hayi lutho angithandani naye kodwa ubuso bubusho ukuthi hey leqale somathandweni yabo so yinto engakwazi ukuthi iphikeke mayisikuficile ngoba ibonakala ebusweni ibonakala uhleke ibonakala ukhuluma even nakuwena ngaphakathi uqala ube nenhliziyo enhle uzifundisa even anokuphana uyavuleleka man uba mnandi so uthando lokwenza ube vulnerable ugcina ungasakwazi ngisho nakuzivikela uvula inhliziyo kangangoba iba exposed nasebhlungwini so ingakho ukuthiwa mawuthandile usuke uthandile futhi akekho umuntu okwazi ukuthi akukhuze so nami into engakwazi ukuthi ngichaze kanganga ukuthi ngilawule ekutheni ngithi uthando lunje kodwa uthando mase likuficile lusuke likuficile nansi ke indaba efike la yenzeke khona abantu abaningi they confuse ukuba sothandweni nokuba ku relationship so kuyenzeka nibe ku relationship phinde futhi nibe sothandweni njoba ngishilo kuyenzeka futhi kube relationship kodwa ungabibikho othandweni so ukuba ku relationship isinqumo enisithathayo nina nobabili ngokuthi ilempilo engifuna siyiphile ngokubambisana sibe sobabili sibe nobudlelwane okukuthi uzoba ingxenye yempilo yami mawuyingxenye yempilo yami ngiyafisa ukuthi even nasekhaya nabanye abantu abaseduzane bazi ukuthi mina ngithandana nawe sibambisene ingakho kubudlelwane ngiyakuthanda nawe uyangithanda nawe asingene kulento kuyenzeka ke masene lapha ebudlelwaneni uthando lihambe ngoba uthando phela alihlali akusho ukuthi ngoba nakho sesebudlelwaneni ke ubudlelwane komele bumiswe uthando uthando alinawo amandla okumisa ubudlelwane ningathandana ningaba sebudlelwaneni kodwa uthando lungabibikho akusho ukuthi ngoba nakho usebudlelwaneni sekufanele ni-ignore izizathu okuyi-main reason ukuthi why nigcine nisebudlelwaneni isizinda noma umsuka kwakuyilo uthando njalo belo so luyenzeka uthando lubaleke livakashe and malivakashile uthando yini le ezokwenza ukuthi nime ningahlukani nongabe sekunzima i-commitment so the moment niba committed to each other nongabe uthando lekhetha ukuhlehla libaleke ubudlelwane beyakwazi ukuma lumiswa isinqumo so isinqumo nangolodwa usuku sakwazi ukuqhela kuhle ukuthi nibe nesinqumo nisikhanda isinqumo nisikhanda on your sober minds nisikhanda lukhona uthando noma lungekho kodwa nisikhande amehlo enu ebheke ngendlela efanayo ebona konke okuphambi kwawo okubi nokuhle nithi manivumelana ngalento enivumelana ngayo ingabi bikho ukuthi khona omunye umuntu okwazi ukuthi aphule lesinqumo enivumelene ngaso noma aphule lesivumelwano enisenzile cause abantu abaningi basebudlelwaneni kodwa basebudlelwaneni bayathanda kodwa abathandwa so kunabantu abayitshela ukuthi njoba mina ngisebudlelwaneni umuntu wami uyangithanda kanti uyena othanda umuntu wakhe kanti uyena othanda umuntu wakhe akathandwa yena kodwa ngenxa zokuthi bavumelana ukuthi sisebudlelwaneni bahlele ebudlelwaneni obunganalo uthando olingenaso futhi isivumelwano noma isinqumo sesibophezelo ukuthi thina mina nawe siyobambisana lukhona noma lungekho uthando ufica ukuthi ingakho abantu abaningi bekwazi ukuthi bebe nezinqumo abayithathayo emasayidini ekubeni kodwa besebudlelwaneni bengaba involve abantu abanabo ngenxa zokuthi asikho isinqumo esisisekelo sale relationship so baningi abantu esibabonayo becheater baningi abantu esibabonayo bethatha izinqumo eziselfish ezingabacabangela abantu abanabo baningi abantu abenza izinto ezithile bezenza thina mase siyadideka sithi awusibanibani esebudlelwaneni nosibanibani kodwa uyamfebela usibanibani ingenxa zokuthi asikho isinqumo akuho ukuyibophezela there is no commitment so when you committed to someone yinto esuka ngaphakathi kuwena ukuthi kumnyama kubomvu kunjani angisoze mina ngamenza umuntu engibambisene naye into ebhlungu ngoba mayeza ubhlungu ufana ukuthi buziwe yimini obhlungu
So nakho inkinga la ekhona akusho ukuthi ngoba nakho ushadile niyathandana akusho ukuthi ngoba nakho ushadile you are committed ukuba committed akusho ukuthi ngoba nakho nifungile phambi komfundisi isinqumo esisuka kuwena ngaphakathi ngaphandle ukuthi siforce omunye umuntu so isinqumo esisuka singa-influenceanga umuntu osuku esinga-influencewanga umuntu osuku naye ebudlelwaneni kodwa isinqumo esisuka ngaphakathi kwena isinqumo ke siyakwenza ukuthi nibe mutual nivumelane ekutheni mama abantu abami baba abantu abami mina nawe siyohlala sikanje nongabeka iziphi ingqinamba nezivunguvungu ezifika empilweni nongabe uthando kuyenzeka la nyamalala ngesikhathi esithile leyahamba leyo vakasha alusifice luthi livakasha lusifice sibambene so now baphila abantu lapha eminyango baphila nokuconfuse yonke lento ubafica belwa bephikisana beshayana beyitshela ukuthi bona babanga uthando kanti babanga ukuthi ababambisene ubafice belwa bethi sibanibani ungijithele usibanibani nokuthi kodwa ekubeni umuntu uhlulekile ukubona uhlulekile ukuhlukanisa umuntu osebudlelwaneni naye nomuntu obambisene naye ngokwempilo so it's very important empilweni ekutheni uhlezi einqumeni zakho ozenzayo wenza isiqiniseko sokuthi nalomuntu lona nisephejini eli1 Lord because ave kushaya ave kulimaza ukuthi uphile nomuntu uyitshela ukuthi nisephejini elilodwa kanti omunye umuntu kanti akekho lapho page 10 noku5 page 10 noku5 wena ungawela imfula nemfudlana uwelela yena sometimes uzufila angathi yazi I'm bringing in 90% la but yena uza no 5% more then yena ayinikela ngakhona kangangoba leyo nto leyo ikwenza ukuthi ube depressed ikwenza ukuthi uzibone ngazuthi wena ukufanele ukuthandwa and konke okwenzayo akubonakala ukuthi wenzani ingenxa zokuthi wenza izinto ufake commitment la engafunakala khona commitment wena wedwa usikomithile lo muntu othi usicommit naye nakazicommitile so the moment you realize ukuthi zonke lezi zinto zontathu zihlukene and you identify each and every of these things ukuthi zikiphi position ihleli kuphi it's good to measure uthando lulodwa ulimeasure ngaphandle kwe relationship ukuthi yes I'm in a relationship with this guy or this woman uthando ke lona lumi kanjani uyangithanda yini ngabe uzinikele yini kumina ngakho konke okwakhe uma usubona ngathi wena usuzinikele kakhulu awukususa uthando ususa ukuzinikela kwakho ubone relationship izokuma yini because relationship yakwazi ukuma ime ngokuyinikela kwakho relationship yakwazi ukuma imiso uthando lwakho mhlazana kwahamba uthando lwakhe relationship ife so zonke lezi zinto zobudlelwane ziyaphilelana zontathu zibalekile ukuthi zonke ihlala iqhamuka zontathu yes so i-commitment ichelelwa uthando noma lihamba livakasha kodwa malokho khona kumele licace ukuthi lifikile futhi likhona kumele uthi mhlazane uganwa noma ugana isinqumo sithathayo uwedwa ube nesiqiniseko sokuthi mina lo makoti wami engimthathayo kusasa ngiyafisa ukuthi ingane zami ifane naye lo mama ngiyafisa ukuthi ingane zami zifane nalontombazane and ngiyafisa ukuthi ingane zami ikhule ngesandla salo mama uthi umuntu wesifazane uthi ingane zami mina ngiyafisa ukuthi ifane nokwazi ngiyafisa ukuthi ifane nalendoda ingane zami ngiyafisa ukuthi ingane zami zabafana zibe isithombe salo baba so that's when you make a commitment ukuthi nongabe izinto ziyaqhamuka ziba mnyama kanjani kodwa kuhlezi ukukhumbuza ukuthi isinqumo sakho kwaseqaleni sasisukele kuphi kwakuyini so it's very important ukuthi umuntu umthande ngenhliziyo yakho kodwa ngokwamehlo umthande kakhulu ngenxa zokuthi amehlo iwona aphakela inhliziyo so ungalenzi iphutha ukuthi uthanda umuntu ngenxa zokuthi abantu bacabanga ukuthi wena ufanele umuntu nje so angeke kwakhohlisa amehlo akho ukuthi wena uthandani ikuphi okuncamelayo so okunye nokunye sekungalandela kodwa inhliziyo namehlo adlala indima enkulu esinqumeni sakho ngoba amehlo awasoza ukukhohlisa ngezenzo zomuntu wakho amehlo awasoza ukukhohlisa ngomnjalo bomuntu wakho inhliziyo iyohlezi kwazi ukucommunicate nenhliziyo yomuntu wakho nengaphakathi lakhe so ingaphakathi malicommunicate ngendlela eright kuyohlezi kukuhle nongabe niba nama differences but ngenxa zokuthi inhliziyo zenu ziyaconnecta ziyakwazi ukuxoxa ubuhle beinhliziyo zenu buyazana nongabe kunzima kanjani kuhlezi kukhona ukuthi mina nawe sazinikela ngathi sobamsana noma kunjani so once you identify leyo nto leyo in a relationship it's very easy ukuthatha isinqumo sokuthi mina ngihleli la ngisoze ngahamba because this is my life so your life it means
kumnyama kubomvu ebona engaboni eyisishoshe ehamba phansi engananyawo enganamadlebe engezwa eyisimungule eyikho konke ungathi uyacabanga wawumthole nakho konke kodwa nongabe khona osekulahlekile kuzona lezi zinto uqhubeka umthathe ngenxa yokuthi isinqumo wasithatha wasenza. So isinqumo sithi nongabe khona okungcono ukuqhamuka kunalokho nakho, you stick to your cause isinqumo sakho was not solely based othandweni but it was beyond uthando. It was beyond ikusasa nokunye ongehle kuqhamuka empilweni. So when uthatha isinqumo usithatha isinqumo ngomuntu ona 25 usithatha isinqumo ubheke sena 60. So now awufuni ukuguga nohlanya, awufuni ukuthi wena masugugile uhlanya maselukukhwele ekhanda. So ufuna ukuguga nomuntu okwazi ukunakekela noma ungasakwazi ukuhamba. Ufuna ukuthandana nomuntu okuthiwa nongabe kuyenzeka ukuthi wena usabona kwazi ukukuthanda kwazi ukubekezelela kwazi nokunakekela. Ufuna umuntu onenhliziyo enhle kwazi ukuhambisana nenhliziyo yakhe enhle. So it's very important ukuchoose umuntu owuwe. Yeah, that's very true. Yabo? So it's very important ukuchoose umuntu owuwe. So isinqumo sakho usithatha based on that and make sure ukuthi mawuchoose uthi uyazibophezela manje uyasicommit. Usicommita. And I think it's very easy kakhulu to commit yourself to yourself. Okay, yeah. You know, njengoba usho ukuthi it's easy or you can advise umuntu ukuthi thatha umuntu owuwena because yabona once in a relationship naba nezinto eziningi enhluka kuzona, lo relationship is bound to fail because in a relationship nidinga ukuhlangana more than anything. You need to be together and just go out there to emhlabeni and the life nibe nihlangene nini into eyodwa. Exactly. But if noba u2 nidonsa nomunye ubhekale noma udonsa le, then there's a space between you guys umhlaba uyonhlakaza. Exactly. So when you go and face ama challenges ningabambene nihlukene ningaboni ngasolinye kune gap phakathi nendawo for anything kungenzeka nongabe yini engakwazi ukuthi nihlukanise. Ningathandana yebo kodwa it's very difficult ukuthi ucommit kumuntu ningafiboni ngasolinye umuntu ongewena. So it's very easy to commit kuwena to yourself. So when you committing to someone you need to commit to someone that you know even if kuthiwa ngifile uzokwazi ukuthi amele igama lami. They will stand eduze negama lami and bengirepresent ngendlela right noma mina kuthiwa ngisekho. So you need to commit to someone uzothiwa noma kumele athathe inqumo kuthiwa wena usithatha wena ukho khona awukho kuleyo ndawo akathatha kuzona inqumo uthi mawufika ufika ukuthi nami bengizofika ngisho kanje. With no doubt. So you can fall in love with someone that doesn't match your personality engaboni ngasoni that's very simple. Uyakwazi ukuthi umthanda umuntu kodwa umthanda umuntu umbone ukuthi ushave lo muntu upoison. Into ehambisana negazi lakhe ayiyona upoison. But into ewupoison ungayithanda njalo uma uyifaka ngaphakathi iphenduke kuwena igulise ugcina uyichitha uyikhip uyithande nje ikudele ngoba njalo uma uyisondele esiduze kwakhe ipiba iyakugulisa iyakuphazamisa. So kunabantu esibathandile nesibathandayo kodwa abangamatch ukuthini. Thothi umuntu uyamthanda but umthande ekude le. Uzama ukumsondeza but kuphike khona ukuthi akasondezeki nature ayivumi because igazi lenu alihamselani upoison kuyena naye upoison kuwena. So kunama relationship ano 10 years angekho kodwa abe khona ufica ukuthi abantu bayathandana kodwa abathandani njalo mebehlangene bayakhumbulana mase behlangene belala ubusuku bodwa bephela iviki lithi maliphela iviki beqale phansi bephinde futhi behlukane bephinde bekhumbulane bayathandana kodwa lento abazama ukuyakha ayivumelani nabo. So it's very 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 easy ukuthandana nomuntu obona ngendlela efanayo nawe ozwa ngendlela wena ozwa ngayo nenithi noma nibona into kube nzima nokuthi nize niphikisane ngoba aniphikisane akuvumi. Akuvuni uze kwesinsikhathi uzuthi uzubona ngathi this person when there's some sort of research about you before approach because everything enikhuluma it's more the same common yonke into ama values yenu ngempilo izinto enizifisayo amaphupho ngendlela enifuna ukukhulisa ngayo izingane zenu indlela enifisa ukuthi ifuture yenu ibe ngakhona nangendlela enifisa ukuthi ke mase kuphelile konke akwenzakaleni ngani nangemzimba yenu. That's the person. So akuve kunzima ukukhulisa ingane ingakho bafica abantu belwa njalo kuma relationship belwa ngenxa zokuthi baphikisana even nange idea yokukhulisa ingane zabo. Omunye ingane yakhe ufuna ukuthi ikhule kanje omunye ufuna ingane ufisa ukuthi ingane ikhule kanje ufika ukuthi ingane ikhula phakathi nendawo ayazi ukuthatha iside kaMama noma kaBaba ngenxa zokuthi mama noBaba kwabona bahlangene.
So it's not about ubaba influencing ama-ideas ukuthi ingane kumele ikhule kanjani, but it's about umama nobaba bekhuluma bebonisana base bephuma nesinqumo esisodwa ukuthi this is how ingane zethu sifisa ukuthi zibe ngakhona. Ngenxa zokuthi the main reason ngithe ngathatha isinqumo sokuthi ngifuna ukushada nawe, ngifuna ukuguga nawe, ngifuna ukuphila nawe impilo yami yonke, ingenxa zokuthi ngithanda personality. I will not mind mangibona ingane zami ifana nawe. And now if you won't mind ukuthi ubone ingane zami ifana nami, kanti yini kahle kahle into engathiwa njengamanje senze ukuthi singacommit. So just try and stop committing to people obonayo ukuthi ngampela they not there. Who's trying to commit, you're trying to be in a relationship with them, you're trying by all means because sinalenhlansinyana yothando. You know what? There's this other thing engifikela njengamanje. Angazi noma yenza abantu besifazane bodwa or yenzeka both sides. We tend to fall in love and commit ourselves to an idea. Like we create this sort of person that we want to be with. Yeah. Uguti, I want my man to be God-fearing, to be loving, to be kind, Yes. business-minded, very adventurous. Yeah. And you go out there, you meet a man who's just 5% of whatever you wanted. Yeah. Just because ikhona leya element encane bese uba ne-idea ukuthi yazini he might be that some point. he might gain labo bayo 95% Ngamshintsha you know, mhlawumbe. and then now because you're so committed to this idea and you tend to see this person kulo muntu ugcina ignore the reality, Of the real lo muntu. person Of ophambi lo kwakho, muntu. and you hurt yourself. And you're trying to force all these ideas to this person and uwaforce etsheni awangeni. Ngoba ke Uthola ukuthi wena unokufisa ukuthi umuntu oshada naye kuba umuntu eniyobamsana naye when it comes to business. Ufisa ukuthi ube umuntu oyoba usizo kuyena even nasebumnyameni lapho inqumo engasakwazi ukuyithatha ngebusiness yakhe. Exactly. Uyabona ukuthi mhlambe uthengisa ama-apula, umthanda ethengisa ama-apula, and when you have this idea ukuthi lama apula akawathengisayo we can Engabe grow supermarket. supermarket, but each and every time you try to impose these ideas or impose it to a person happy la ekutheni nje yena for the rest of their lives Bala. bazodayisa lama cause mhlambe yena ufeel safe May- kulento akaseyiqalile because uyibonile isebenza. So manje masuthi ufuna ukumshiftela to something that needs ukuthi aqale bemusha aphume from kuleyo the comfort tabengane, zone. then it's a problem. you know to a point ukuthi azabona ngazuthi uyamcontrol. Exactly. So that's a fear of trying to pose ama ideas to someone engaboni ngasolinye. So if wena adventurous unamaphupho phupha kakhulu uvulekile Yeah. open minded, get someone who's also open minded. Nongabe Yeah. kuthiwa nikho no same field, total different field. Udokotela we artist, as long you are both open minded about things, you are both very much aware and you are happy ngegrowth, Yeah. uyathanda ushintsha. Uma ubuhlala ku one room awunankinga mayifika ifuna ukukushintshisa lo one room ekufaka ku two room. Uma Because you want to grow. because you want to grow. If uthola umuntu wesifazane who says I want to susa lo sofa ngithenga omunye usofa, I want to change this and that, allow that as long open minded ekutheni this is growth akafika nayo. So we find abantu besifazane abaningi besafara othandweni ngenxa zokuthi they wanna force themselves kubantu akungabona ababo. Even nabantu besilisa ufika ukuthi abanye beze bethenga uthando ngemali ngenxa zokuthi he's trying to pursue this person ngenxa zokuthi yena ucabanga ukuthi umuntu akawushada naye ilokudlama unezipho ezinde opakile onezinqe enkulu kanti lutho ungamtholo njalo, but you need to find your match. You need to find someone who's humble njengawe, someone ongachomi ngezinto, someone obazi abantu, someone ophisa nayo njengawe, someone owazi ama values empilo, umuntu ongekathengise ngobuyena ngenxa zemali, umuntu ongekathengise ngeqiniso ngenxa zokuthi bese kunegolide nesilive libekiwe. Just find someone who'll take the same decisions afana nawakho empilweni, izinto zakho ziyoba simple and easy. This is the last thing I get to say. Yeah. Ukuthi, you know, some mention yonke lento is, I think enye into that we should remind ama viewers ukuthi, guys, it's very important for each person to have a relationship and a commitment and the love for self. Exactly. You know, get to understand you. Get to know yourself. Sure. Get to know ukuthi these are my boundaries. This is me. And yiziphi izinto ezakha the person that I am before ufuna ukuyo understand omunye umuntu.
leyo nto leyo izokwenza ukuthi ube very much aware of what you allowing into your space. Yeah, oh God. Wayibeka ngalendlela, wayibeka kangangoba ngalendlela ufica ukuthi abantu abaningi empilweni babona izinto zabo kuma relationship uzingahambi kahle ngenxa zokuthi umuntu uphuma kwenye relationship angene kwenye relationship without even identifying ukuthi even before bekwenzakaleni ufica ukuthi umuntu athethandana naye ubengayena obe wrong. It's just because uthandane nawe kwawena ungazi understand. So it's very important ukuthi umuntu uzozicommitta naye akufice vele nawe ukwiposition yokuthi uyazi understand ukuthi ufunani, ikupho wrong, ikupho right ngami, mina ngigudi lana angikho gudi lana, umuntu engimdinga ngimfuna la. So nongabe usubiyelile umuzwa wakho, always leave that space ekutheni umuntu oyofika will fit on the space, and this space is the only space engimnika ukuthi abe ne freedom ekusona. Akadluli la azafike la ngenxa zokuthi mayise ngithinta lana ngiyalimala okanye ngiba vulnerable ngendlela ethile nethile. So if you open that space will be enough for someone okuthandayo. So allow yourself to be yourself as much as you can usasewedwa, so that the next person mayifika angeke fika moshe uzocomplete. So fall in love, be in a relationship, be committed. Just know when you're in a commitment relationship, like when you are committed into that relationship, and be aware that you're not only committed to the relationship and the second person is committed. So people, they think when you're in a relationship, I say show commitment. That's why ufika ukuthi umfazi omuntu ujola nobani, umyeni omuntu ujola nobani ngenxa zokuthi there's no commitment. They're just doing it for the sake of we are in a relationship. Because uthando luyahamba wengane zakhe, uthando luyavakasha, and uthando malivakasha nje yini ezosala ibambele relationship ukuthi ime. Isinqumo wasithatha for today. Sithi qimshelele, siyabonga kakhulu ngane zakwethu. Asifinde futhi sihlangane ngeviki elizayo, nibe nama holiday amnandi njengoba singenele ku December. Niphile nje kakhulu. Peace.